Yabona into eyenzeka manje ku-N3 yenza kucace ukuthi shuthi lo hulumeni we-GNU phela unendaba nomnotho neconstitution. Kodwa kumangalayo ke ukuthi umnotho uyaphazamiseka kodwa impilo zabantu nazo futhi ziyathinteka kodwa uboni benzani. Kuyamangaza ukuthi sokuphele more than 10 hours kunabantu abastakhe kuSnow ku-N3. GNU government keep sending warnings, which is not wrong. But where is rescue teams? Why ngasuka izolo abantu bakhishwa lapha kuSnow ngamabhanoyi basuwe endaweni eziphephile? Zingasala ke imoto kanjalo. But why abantu behlala emotweni ekubeni ubone ukuthi iSnow siyaqhubeka? People will die. It's a disaster. What kind of disaster ebingavikeleka kuyagwemeka? So lo hulumeni lona unendaba nobani kanti umnganendaba nabantu kumele ubaseve. Awunandaba nezempilo, awunandaba nezemfundo, kuphela nje into ekhulunywa kuphela iconstitution umnotho, iconstitution umnotho. Awuzwa indaba yempilo zabantu. Why people must die? Government keep just sending warnings. Ukuthi ningahambi ku-N3 what. Why don't you quickly also go rescue abantu? Why send warnings? Why not go and rescue abantu abalapha yana? Where is rescue teams in this country? Where is army? Ngoba phela yasebenza makuthiwa kunezimo ezifunakalayo. Where is our resources of the states? Ayikho lento le. Lungile kodwa bayiGNU kuthiwa siyagxeka. Angipheli nabelunga kumele sikhulume sithule ngoba kusho ku right. Hayi sithuleni.